ugcotshiwe uhlabela nokubhodloza umkhathi. Oh hallelujah, ngizwa ngalabo mkhathi. Oh hallelujah, namadoda avimbile, namadoda avimbile. Oh hallelujah, aya nabahloli ngabehlangene. Oh hallelujah, as long as praise the name of Jesus. Oh hallelujah, khathwe nyakaza. Bazalwane kwamnandi ekuseni. Sanibonani. Ngizwa amandla okuphila. Ngiyabona ukuthi angikho endaweni wrong. Oh hallelujah, ngisendaweni right mangijesu. Ngisendaweni right. Kulezi insuku kuye kwathi kumina bazalwane ave kubalekile ukuthi mawumntwana kaNkulunkulu, don't create enemies. Kona abantu abazakhela izitha endleleni yabo, bazakhela izitha, bazakhela amadimoni ukuthi aba-attack, bazakhela abanye abantu abazoba izitha zabo, kanti ukuthi abaqondisanga izwi likaNkulunkulu. Oh hallelujah, it's very important mawumntwana kaNkulunkulu ukuthi wenze sure ukuthi endleleni yakho you don't create the enemies. Ithi iBhayibheli hlala nilahle nabantu, especially abend your call. Hallelujah. Hamba kwethu bazalwane, yazi ukuhamba kwethu nokuqinisa kwethu. Manibonga igama likaJesu. Noma siqinisa ngevangeli kodwa ningamnasi isihluku. Niyangizwa? Nathi lento siyithola ngomusa ukuthi ningamnasi isihluku. Siyaqinisa simelane namadimoni kodwa simelane ngokuhlonipha izwi. Ukuthi sesikhulumile thina umoya engcwele uzokufakaza. Oh hallelujah. Ngigcwele lokho. Ngithi mina noma wenza ivangeli ulenza kahle, but watch out, don't create the enemies. Ngoba kumbi kabi izitha ezakhiwo wena. Wake wazakha ngelinye ilanga, angikho lapho namhlanje. Kodwa yini engifuna ukuyisho, ethi umuntu ekholwa kahle kodwa vele azakhela izitha. Manibonga igama likaJesu. uSamson wake wazakha izitha, wazakha, yabona uya kolanda izinto zangaphandle uyifake ethempelini eluwena, wakha izitha zangaphandle ngoba wena uyivulela amasango. Close the back door. Jesus' name. Shut the back door. Jesus. Yabona bazalwane, lokuphila yebo kuwumusa, kodwa lokuphila uqinisa ngezinto ezingabonwayo. Hallelujah. Uqinisa ngethemba elingabonwayo, uqinisa. Hallelujah. Uqinisa ngezinto ezingabonwayo. Asiqinisi ngezinto esizibonayo, because our hope akulona ithemba elibonwayo kodwa ithemba elingabonwayo. Ngifuna ukuthini la? Ngifuna ukuthi ukuphila kwethu kufihliwe noKristu. Manibonga igama likaJesu. Amen. Khona izinto esiyinqobayo singayibonanga. Khona izinto izimpi esilwa nazo singayibonanga. Kodwa umdala weinsuku umoya engcwele asilwele singakafiki kuzona. Ezinye abanye bethu baze bahambe emhlabeni bengabonanga ukuthi uNkulunkulu wabalwela izinto kwafanele bangene kuzona kodwa bangangena kuzona. Not by power, not by might, but by the Spirit of the Lord. Hallelujah. Kodwa ngakona amandla ethu. Oh hallelujah. Amen. Obana abaqala ukufika namhlanje. Ave ngimthatha ngiqala ukufika.
Yes. Nasi isandla ne-1. Nango omunye number 2. Nango omunye. Niyaqala ukufika. Awani beli ngenyawo lesinishayela izandla. We want to tell you how much we love you. How much Christ Jesus loves you. The one who died for you. uJesu amfela esiphambano. Uyathanda kakhulu. Manibonga igama likaJesu, manibonga igama likaJesu. Oh, nabo abanye babo ngiyababona nje sebevele bagqoka nayigqoke emakhaya. Abanye sambana nabo nabo. Hallelujah. Nibabonile nabazalwane. Hey, again makhawula. Nifuna i-ID yawo. I mean contact. I mean address. Ningabayeki nje nabazalwane. Ngithanda ngendlela abagqoke ngayo. Nale yandoda yavele yagqoka ibhanji, mina ngangingenalo. Kwakuyile imnyama ngoba lalifuneka esikoleni. Into ekuthiwa ibhanji nje. Into engangayifuni. Umuntu agqoka ibhanji ezesontweni. Funeka nje kushisana kangaka. Sesaze sawajwayela. Uthisha umdekhe mangiphuma eswelihle ngelila ngaphuma esikoleni sahlangana naye uprincipal wami kanti sesikhumulo othayi sabafaka la emakhanda. Athi awubheka amaqaba lawo ukuthayi ofaka emakhanda. Bazalwane ivangeli Matthew 18 verse 16. Sanibonana egameni likaJesu. Engathi ningavele nihlale la. Niyezwa? Ivele nihlale la emission njalo ngabe kumnandi mani ikhona. Nisuka manje vele nihambe nonke vele ukuthi ngiya. Sanibonana. Ngigcwele uthando lwenu. Ayena mhlabele ngoma ma-worshipers sisazofuna noma usathane ehlasela noma a shield. Hallelujah. Ongakimi mkhulu kunosezweni. Noma efuna ukungidestroy usathane. Kodwa into engiyaziyo. Jesus. Noma efuna ukungiqeda kodwa khona into engiyaziyo. Noma efuna ngihlekwe abantu. Jesus. Kodwa khona into engiyaziyo. Waiting on the Lord. Ngoba ngiyamazi uhlelo wami. Uzobuya masiya.
He will come back for me. Oh, hallelujah. Noma iziphi inkinga onazo uzobuya uNkulunkulu. Noma abantu bangahleka kodwa uzobuya uNkulunkulu. Noma kungaba inhlekisa kodwa uNkulunkulu uzobuya. Bese ebuya angakutholi usuhlehlile ungasekho endaweni owakhuluma naye kuyona. Noma umndeni wakho ungahlekisa ngawe, noma izihlobo zakho zingahlekisa ngawe, kodwa ukhona umhlengi. Hayi nginomhlengi futhi. Verse 16. Hallelujah. Matthew 18, Verse 16. verse 16. Yeah. Kodwa uma engakuzwa, Yeah. thatha futhi abe munye. Hayi imake. Hayi sekuqedile lapho. Hayi akuseyona leyo akuyona leyo. Mthe ubani lo? 16. Okay, 16, 18. You want? 16 verse 18, yeah. 16 sesakhuluma ngaleyo nto leyo. Abantu umuntu ongamuzwa ukuthi hayi 16 verse 18. sengancede. Yes. Yeah. Nami ke ngithi kuwe, Yeah. wena unguphetha Wena ukuphethe. phezu kwaleli dwala, Yes Lord. ngiyakulakha ibandla lami. Awuyebeseni ngaphezulu. Verse 17. Yeah. uJesu waphendula Yeah. wathi kuyena, Yeah. busisiwe wena Simoni kaJona, Yeah. ngokuba inyama negazi Yeah. angibulelwanga lokhu. Yeah. Awuye ngaphezulu futhi kwelinye verse. Verse 16. Yeah. uSimon Petro waphendula wathi, Hayi ngithanda amazwi uJesu khona umbuza ubuzile lapho. Khona umbuza ubuzile awuye ngaphezulu futhi. wathi kubo-ke, Yeah. ngithi ngingubani na? Hayi uthi uJesu nina ke bazalwane. Nina bazalwane nithi mina Jesu ngingubani. Hallelujah. Yes. Nina nithi mina ngingubani. Uyaphendula uPetro. Yeah. Yeah. Simon Petro waphendula wathi, Waphendula wathi wena unguKristu, wena unguKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo. the Son of God, the living God. Yeah. uJesu waphendula wathi kuye, uJesu waphendula wathi busisiwe wena Simoni kaJona, hayi ubusisiwe wena Simoni kaJona ngokubona lezi zinto. Yebo. ngokuba inyama negazi Yebo. angibulelwanga lokhu. Hayi inyama negazi yikho nje ngaphandle abantu bengaka-understand ukukholwa kwabo. Ngoba ukukholwa kwethu, ukukholwa kukaJesu akubona okwegazi nenyama. Leli vangeli likaKristu li-inside out, aliyona i-outside in. Can I repeat the statement? Leli vangeli likaJesu aliyona i-outside in, kodwa li-inside out. Okusho ukuthi umukela uKristu angene kuwena ngaphakathi, bese mangabe usumukele ngaphakathi, ashaya izinto zangaphakathi ziphumele ngaphakathi. Yikho nje umntwana kaNkulunkulu ebonakala eseshintshile endleleni yakhe yokuhamba nendlela abekhuluma ngayo, ngoba kungena ivangeli langena ngaphakathi bese liphumela ngaphandle. Akekho umuntu obuya khuzwe ukuthi musugqoka kanje if ethola ivangeli inside out. Hallelujah. Wafika nimbambe ngaphakathi bese liphumela ngaphandle. Mayisephumela ngaphandle usuke sethwele isiphambano. Esethwele isiphambano sehlazo likaJesu. Oh hallelujah. Awuphinde uthi uJesu lalela lento Petro ikhulumayo akuyona yabantu, ayibhulelwanga igazi nenyama, ayibhulelwanga anybody, but imbhulelwa abantwana
Yabona manje uzosukela umuntu ongakhona uthi kuyena hey manje awukahle 1 2 3 4 uzokutshela ukuthi la ngingeni lento yakho ngoba manje umnikeza into uthatha ukudla kwabantwana uyokunikeza lelo gama lomntongwe balibonga igama ngisho ingcono ke le ingcanga uthatha ukudla kwabantwana uyokunikeza ini ingcanga ingconwana leli niyalisho ingcono leli ingcono niyalisho ulikhiphele ingcanga ngoba kukhona izinto zethu njengabazalwane esilungisana kuzona yabona uJesu la akazange abuza abantu abangakholwa ngalento ubuze abantu ahamba nabo ukuthi lalelani niyangibona yini ukuthi ngubani niyayizwa yini into evela mina namhlanje ngizobuza ukuthi ibandla liyamuzwa yini uKristu limbulelwe yini ngoba niyazi singahlala sonke le African Gospel Church kulandelwa imithetho mawusukhetha inkosi uyabhabhadiswa whatever ugqoke ibhanti lothai ugqoke nasekhanda ube right sikubone sesikunikeza imisebenzi sikutruste yonke into yebandla kube ngathi right kodwa umbuzo umbulelwe yini Ningani ubona umngcwabo womuntu ombulela ukuthi umnandi kanjani sithi sikhala kodwa sibe sazi into eyodwa ukuthi le bhokisi masehlisa lona nowesimtshala la uzovuka iyona into akafanele ikhulunywe yithina njengabantwana bakaNkulunkulu ukuphila uJesu ayi bantwana khona kuzothi masihlukana yabona masihlukana sihlukane kahle ngoba eyinkinga lento yokuhlukana uhlukane kwambi yabona ngobuye ngisho ukuthi kuhlukana kanjani kabi bona ngifuna ukukhuluma ngoba ufuna ehla ngiyazifanele ngihlale phansi ngaphansi level ngoba pastor basengiqedene nesidlo senkosi yebo uJesu waphendula wathi yebo ubusisiwe wena Simon kaJona ubusiwe ngokubona lezi zinto ukuba inyama negazi yebo angibulelwanga lokho khona into angeke siyibone ngenyama kodwa khona izinto zikamoya zodwa efanele ukuthi siyibone ngomoya ngiyabona bazalwane into esuke siyichaza ukuthi insizwa iyehlukana sono ingajoli intombi ingajoli ngeke uze ukunderstand ngenyama zi-understandwa lezo zinto ngomoya mawungenawo umoya kaNkulunkulu ngeke uze uyi-understand lento esishoyo uzothi yazi manje uzosisa kuma-biology ngoba i-reproduction ithi uzosisa kuma-reproduction uzoqala phansi usibuze izinto nathi esingena kuyichaza kodwa eyichazwe umoya umuntu maye senze isinqumo khona izinto esingesikwazi ukuchazela zona yabona ngeke ngikwazi ukuchazela ukuthi imizwa yakho ngeke ngikwazi ukuchazela ukuchazela ivangeli olumukelile lomoya ingcwele kuwena ukuthi ungahlala uyintombi ungajoli engqondweni ube right ngokwescience angithi into engekho leyo kodwa khona izinto ezingezona ezinyama ezikamoya hallelujah ongeke uyi-understand masikhuluma ngobungcwele awu bazalwane sikhuluma ngento ejulile ekufanele ukuthi ikwambulekele wena ukuze ukwazi ukuyiphila kahle ngoba ngabe umthetho wesonto isazokuhlula usazohlekwa abantu naye kuthiwa wake wasindiswa nimbona khona abanye babe strong umuntu esukuma afakaze ngento ayizwa kwabanye abantu yena engakaza i-taste oh hallelujah iyatastwa uPetro wayitasta yebo futhi wayitasta uPetro yebo
ngokuba Yeah. inyama negazi Yes. akwambulelanga lokhu, Akwambulelanga lokuyena. kodwa uBaba osezulwini. Kodwa ubaba osezulwini yebo. Nami-ke ngithi kuwe, Yebo. wena unguphethe Wena uphethe liyashintsha igama lakho. phezu kwale dwala, Yeah. ngiyakulakha ibandla lami. Upon this rock. Ngiyabona bazana uNkulunkulu ngeke lakhe ibandla alakhele nakubantu angabasebenzile. Angazange bezwe nabo ukuthi bayayinikela ekusetshenzweni. Hallelujah. Uthi uPetro, therefore Petro, lamazwi wakhulumayo asho ukuthi phezu kwakho sengizokwakha ibandla. Usuyidwala. That's why the church become a stone. Hallelujah. Yebo fundi. Yes. Nami-ke ngithi kuwe, nami ngithi kuwe wena unguphethe wena uPetro yebo. phezu kwaleli dwala, Phezu kwalendwala. ngiyakulakha ibandla lami. Yes, yebo qhubeka. Amasango eHayden Awu. Lalela. Ibandla mase wakhiwe ngempela. Ngeke ubaleke lasiphuma khona kulesa sifundo. Uthi namasango eHaydes. awayokulahlula. Ngeke lezi hayi lalela ngeke azakuhlula. Noma isiphi isilimo noma yiphi into elethwa kuwena ngeke uzikwazi ukukuhlula. Ngoba wakhiwe phezu kwesisekelo. Yebo qhubeka. Nami-ke ngithi kuwe, wena unguphethe uPetro. phezu kwaleli dwala, Yebo. ngiyakulakha ibandla lami. Yebo. Amasango eHayden Yeah. awayokulahlula. Hey, yabona amanye athi the powers of hell. Yes. The powers of hell. Mhlawumbe ukhona abaphethe njalo. The powers. Amandla esihloko. Ngeke azalehlule. Lale ungqaba amandla esihloko ngoJesu lona. Ungadlali ngalento. Malibonga igama lika Jesu. Unamandla okuhlula isihloko. Noma ngakulethela siphi isilimo. Kodwa unamandla, vusa amandla. Hallelujah. Next verse, qhubeka. Yes. Yeah. Ngiyakunika izahlethulelo zombuso wezulu. Hayi ngiyamunika lalela bazalwane. Yabona le lesiyo. Ungacabanga ukuthi yokuphila la sikhona kuphela. Usedlula beyond this life. Uthi ke manje lalela khona izinto ke manje mawusufikile kumina engizokunika zona. Yes. Yabona lezi zinto engikhuluma ngazo ngeke uyinikwe umfundisi. Ngeke uyinikwe iAfrican Gospel Church. Ngeke uyinikwe umakhutha second. Oh hallelujah. Ngeke uyinikwe umuntu lezi zinto lezi. Yes, number 1, I'll give you the keys. Yeah. Ngiyakunika isithulelo zombuso wezulu. Ngokunikeza imthusile zombuso wezulu 1, yeah. Uyakubopha emhlabeni. Hayi, noma yini oyibophile. Ngoba ekuboshiwe Hayi, ezulwini. singana amaKristu ayizwa imlelo. Nalana amaKristu ayizwa yini. Noma yini oyibophayo. Noma yini oyibophayo. Yabona ngelinye ilanga. Yabona manje. Engathi ngavele ngikhulume ngeyibopha. Yes. Ukuthi asindisiwe nje kuphela. Kodwa sineyibopha. Ekusindisweni. Sinani bazalwane? Sineyibopho ezoqhaqa. La isiyakho. Hallelujah. Ubona omakoti abancane abahanjelwe obaba behlala enkosini. Uyazi bahlaliswa yini? Bahlaliswa yibo. Bahlaliswa okhi ababaniki. I will give you the keys. Okwazi ukulokha uphinde ukwazi nokuvuma. Yabona le ivangeli lethu lineyikey. Sike simdabukela umzalwane li sibone ukuthi lesi silingo fanele ukuthi ngabe ubophe imthwalo yabaleka kuKristu. But because of the keys. Okhi ihluthule. Anikezwe zona.
lalela wena ubone ngathi strong nasekholweni kanti unikeza ihluthulelo nezokhalo lakho ihluthulelo. Ngeke ugqoke ngamandla akho. Oh haleluya. Ngeke uvale ngamandla akho kodwa kuneyikhiye ekufanele uyithole. Ungayitholi komunye umuntu. Kodwa uyithole kuKristu uqobo lwakhe. Oh hallelujah. Glory to Jesus. Hey, yes. Abantu mangabe sengifakaza la mangabe sengifakaza. Ngifakaza la ngize ngibe ngonya olulodwa. Ngithi ngehlukana nesono. Ukwehlukana kwami nesono. It depends on the keys. Kuno key. Ekufanele ngibathola abazongenza ukuthi ngime kulento engiyisho. Hallelujah. Angifuni ukuphikisa abantu aba-efe enkosini ukuthi uzobuza umnyathi pho mina ikhiye ngithi mina uJesu wafika kubafundi bedoro. Lalelani. Ngicela ukuthi nithathe amanethi niwaphonse ekujuleni. Bakubona kade sidoro. Sesidobe the whole night. Futhi thina singabadobi sijwayele lento yokudoba. Wathi ngiyanizwa enzani lento engimtshela yona. Bambana amanethi niwaphonse ekujuleni. Ngizothi bandala kaMakhutha phonsana amanethi ekujuleni. Ngeke uyithole lento engiyikhulumayo. Mangabe ungawaphonsa amanethi ekujuleni. Ngeke uzuyithole. Uzothi nje hey so yabona nje lento show umfundisi ukhuluma. Ngeke uzuyithole. Yabona okhiye basezulwini awuzobanikwa yisonto ngokubhabhadiswa. Okhiye basezulwini ngeke uzubanikwa. Lalela okhiye laba bayikhulini 60. Bayikhulini 60. Bayitransform. Sathane bengabe khuphula amandla ewaletha kimi isling ayisuka madoda kunento evukayo kumina inginikeza amandla ilinganise lesi sling esiza kumina ibe namandla ngibe namandla okusibala manibonga igama lika Jesu. Ngicabanga ukuthi isling obhekene naso amandla aso unawo. Open the foot. Let's rest. Open the foot. The key. Hey, what the demon okay? If you want to okay, one man okay. We have a pattern. I want to go with them. Mount the okay. So this is about saying, "Hey, I'm going to be able to see you born." When the senior started something, Gila ngaphandle. Angasibona sakuthi hey asinabo okhiye man. Asinabo okhiye lesarukwazi. Esingangawo nje. Umama omdala ongangawo. Wadlula ngaphandle la. Sila esangweni. Ewavela wakhuluma ngambona ukuthi okhiye. Akana. Wakhuluma ngadabuka. Ngoba ngibona ukufa sekuseduze. Kodwa ngambona ukuthi inkinga yakhe uyakholwa esontweni lakhe. Kodwa okhiye. Jesus mighty God. Yep, angqed. Uyabopha emhlabeni. Yep, la mazalwane. Yonke into enibophile, yonke into esibophayo emhlabeni. Ngoba ekuboshiwe nasezulwini. Kobe kuboshiwe nasezulwini. Nalokho ukukhulula emhlabeni. Nalokho sokukhulula emhlabeni. Ngoba ekukhululiwe Kobe kukhululiwe nasezulwini. Ingenxa yokhiye. Ingenxa yomuso wezulu. Lithi iBhayibheli, yikho mhlaza ngithi mina bazali mangibusisa abantwana, ngithi ungalikhuluma izwi elimbi phezu komntwana. Noma yilo ikhulumayo. Izokwenzeka phezu kwengane yakho njengoba ushilo. Ngoba konke okukhulunywa wena. UNkulunkulu angayitholi ngale ndaba. Konke okukhulunywa wena. Konke okubophayo kuyaboshwa nasezulwini. Noma ingane yakho ingahlupha kanjani uma wakhuluma amagama esiqalekiso. Hallelujah. Noma umyeni wakho angahlupha kanjani uma ikhuluma igama lesiqalekiso. Ngoba noma yini oyibopha la
Remember, boshiwe la. Noma yini oyikhululayo la. Khululiwe la. Ongcono khalo wami ekhoneni. Kunokuthi ukhuluma amazwi ozoyisola ngawe egcineni. Ngoba izwi likaNkulunkulu maliboka igama lika Jesu. Awufuni uPetro wesibili. Kona soyifana. uPetro wesibili. Oh, glory to Jesus. Noma yini eboshiwe. Noma yini eboshiwe, noma yini eboshiwe. Noma yini eboshiwe emhlabeni sesizothandaza. Malibonga igama lika Jesu. Noma yini eboshiwe yini emhlabeni. Nasezulwini ezenjani bazalwane? Iboshiwe. uPetro kala chapter 2 verse 4 to 8. Into esiyona izima kakhulu. Ungayilinganisi nabantu abenza imisebenzi. Ungayilinganisi nabantu bamalade. Awu. Kanti alenziwa yini lakhe la? Wabuza omunye wathi kanti alenziwa yini lakhe la? Yithi mina ungayilinganisi nabantu bamalade. Ungayilinganisi nabantu abahamba inyanga. Ungayilinganisi nabantu abahamba izangoma. Because you are more than that. Into yakho ingabonisa imithi yezangoma. Into iphethe ingabonisa imithi. Hallelujah. Umfowethu wabuya wafika esontweni ekhaya. Sasuka sabantu abasha on Sunday. Yambamba sisuka la sizihamba sawugcwala khona. Safike sathandaza kule ndlu baba la ihleli khona. La ibeke khona izinto zakhe. Hallelujah. Ebusuku wakhala ucingo wathi nangu baba uyahlanya la endlini manje. Yini mama? Uthi impethu zivele zaqhamuka ngisho iphandleni zakhe. Ayifakile sandleni. Imithi yonke vele yagcwala impethu. Umthandazo. Hallelujah. Kwavele wakhumula ingubo eyibomvu wakhumula yonke into. Namhlanje akasoni sangoma. Ngenxa yomthandazo. Oboshwa ithina. Lesikhululayo. Lento siyabonisa lento. Siyabonisa. Ibonisa ama-speed trap. Ibonisa makabekela izinto ekuseni. Ovuka bekela izinto ziyabona. Ufakazi wokuthi ziyabona. Ufakazi wokuthi ziyabona. Ngisho neyinkulumo eyikhulunyiwe ezihlalekiso eyibhekiswe kuwena ziyabona. Uyawazwa amazwi akhulunywa umkhulu wasemndenini ewabhekise kuwena ngoba usumukela ivangeli. Alale liyabona endleleni liyabona thina zona ingane zabazalwane. Thina khona amagama akhulunywa sithatha ivangeli akhulunywa nasemshadweni yethu. Kwathiwa ngeke size sibathola abantwana. Oh hallelujah. Kwathiwa ngoba imbiza yotshwala ayikho ngeke uze kwenzeke. Ayi bathi igazi likaJesu. Ngoba konke sibophile la. Boshiwe nasezulwini. Bathandaza abazalwane baqaqa. Baqaqa bakaqaqe izinto. Oh hallelujah. Lento ethi iyaqaqa manje ngakaqaqeli woza. Sikusize ngoba iyaqaqa. Petro qala yeah. Chapter 2 verse 4. Babamlamu ngezwe sethi yeah. Sondelani kuyo. Sondelani yeah. Iyitshe eliphilileyo. Elinqatshwe ngabantu. Yeah. Epha uNkulunkulu. Ayikodwa uNkulunkulu. Likhethekile. Ligugu yebo. Nakhiwe njengamatshe aphilileyo. Sakhiwe njengamatshe aphilileyo. Sakhiwe. Yabona abantu ngabe bakhiwa abanye bayakhala. Abanye bayakukholwa ngabe bakhiwa.
ngoba itshe enkwalile lakhiwa umlilo ungekho lakhiwa isando singekho khala isando khala umlilo makwakhiwa umuntu ozokuma amele uJesu akuncengwana sanibonani bazalwane makwakhiwa umuntu ozoma evangelini akuncengwana oh haleluya yebo funa tatela nakhiwe njengamatshe aphilileyo nibe yindlu yokomoya yabona indlu yakomoya idinga ukuthi ube nokhiye mangenayo ikhiye wokuvula indlu yakomoya yebo ubupristi obungcwele Kristo ophezulu omngcwele ya ninikele ngemihlatshelo yokomoya eyamukelekayo kuNkulunkulu uyayazi imihlatshelo yakomoya emukela uNkulunkulu yabona umhlatshelo uJesu waba umhlatshelo kodwa thina kufanele sibe imihlatshelo yakomoya malibonga igama lika Jesu imihlatshelo yakomoya ke enjani imihlatshelo yakomoya ukuzinikela uKristu emoyeni ungene kwi-family of God spiritual family yasezulwini ungene kuyo ube yilunga yebo sesiyaqeda sothandaza yebo ninikele ngemihlatshelo yokomoya eyamukelayo uNkulunkulu ngayo Jesu yebo ngokuba kukhona embhalweni ukuthi bhekani ngibeka eSiyoni itshe leguma licekile ngibeka itshe musukuphila ngezinto zama-imitations haleluya musukuphila ngezinto zamanga musukuba umzalwane ofakaza ngamanga ngento angazange azayithole ungaba yifake kuwena kodwa ungabi yifake kuwona ungabi umzalwane oyifake asimeni ngenyanga esandleni somusa esandleni somusa ngiyadinwa noma esandleni